Awubhuti wentombi yami. Bhuti wentombi yakho. Sanele. Awubisangazi noma mhlambe usazothi uyadlala noma uLathoya uthanda nosisi wakho. uLathoya unama feelings abantu besifazane. Ngasekhaya uzodlula. ayike futhi wangiphethe. You my Tululu, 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 you my Tululu. And the 8 number 105 section 5 uthi uma ecela uthando umnike ungamshayi ngempani. Alright, igama lami kuthina Isibongo Wadlamini ufanele iphasi hard ngesantombi esigose semthanyweni bakuthina thina simple best umntu uMr Solution le uhlelo lithi umjoli round ngaphansi kuyasebukhosini imida. Namhlanje sibhalelwe ubhuti khona afisa simhlanganise naye abone baxoxa baphilaphi naye. Asami kuzobe iqwe noma kuzobe iqwa basobona khona amasixoxana ithatha ibabe kabi. Kodwa manje ngoba nginakho okuningi sicela sihambe sekuyena ubhuti azichazele yena bese silanda umuntu esimlandayo sixoxe naye. Sambeni. Babukeli bomjoli roundini. Sayimina lo uMr Solution ufanele iphasa yadinga esantombi. Okay, sesihleni naye ke ubafo sibhalele la othe kunomuntu afisa semhlanganise naye. Owazo uyena uba umuntu afisa semhlanganise naye. Kodwa ke angeke ngachaza konke futhi kwavela angazi lutho. So ngizocela sikhulume nobafo uyena uzongichazana nonke anibeke estoryin bakwenzalani kahle kahle. Buti omdala. Sure bafo. Hamba kahle futhi. Yaphila. Correct. So futhi igama lami kuthina Ngwadlamini Sibongo kodwa ngazokhona kuMr Solution. Mina ngikhuluma nobani? Ukhuluma noSanele. Sanele. Sure. Alright, yawo. Njomani. Bafo usibhalele bafo. Uthe kunomuntu ofisa sikuhlanganise naye. Cela usichaze nababukeli emakhaya na lo muntu ofisa sikuhlanganise naye uyini naye umazi kanjani uthi kungani ufisa sikuhlanganise naye. Umuntu esize ngaye lana ungifisa nihlanganise naye uLathoya. Uyilesbian uthandana nosisi wami. Sure. Manje mayonolokho kufika lapha ekhaya manje bengimbona khona lento eyenzeke. Bekuvuele yanto leya. Bekuvuele yanto futhi yazi. Manje bengifisa ukuthi ngihlangane nje naye yabo ngithi nje kumlekela kancane. Manje uyakuveza ukuthi uyilesbian futhi uthandana nosisi wakho. Alright. Sho nje uthandana nosisi wakho usho ukuthi ama feelings abantu besiyisa kanawo. Lokho ukubeka kanjani ukubekaphi lokho? Lokho sokhuluma naye. Uzokhuluma nawe ufuna ukukhuluma nami. Alright, before simlande manje ngifisa ukubuza ukuthi njengoba umletha la mucabanga usisi wakho umeyibona lento uzozizwa kanjani ngawo? Angazi ukuthi uzozizwa kanjani. Kulungile bafo. Uready basimlande uLathoya lo. Azozilanda. Alright. Babukeli bami lapha emakhaya angikhathali kuphi. Usembedeni usemotweni noma ngephi la khona. Ubafo useready basilande uLathoya ne. So sengicela ke ningisize sami ngoLathoya njengoba ezongena esijoyina la sixoxe naye. Danko. Okay, babukeli bami yabo benginithanda yonke into eyenzakala ngene update. Alright. Sesimlandile uLathoya yena Lathoya lesimlandile ocela wasithiwa simlande. Okay. Alright. Ngiyaphila nami ngiyaphila. Uy, siyaxolisa ukubiza mhlambe nje ube ungalindele sesikubizile emakhamereni kanje. Uthi sithunyiwe nathi basikulande. Ngithunyuba. Mhlawumbe una lokho ngizokuphendula. Mhlawumbe unankinga nokuthi sikulandile nje ngalendlela sikulande ngayo. Yikho. Alright, uyamazi ubafo lo? Ngiyamazi Sanele. Umazi kanjani? Awubhuti wentombi yami. Bhuti wentombi yakho. Bafo wena uLathoya lo ungixoxela ngaye. Uyena. Ngicela bafo ngoba mina angeke ngachaza konke okuphelele. Ngafuna ngikuchaza sekufaka izinongo mina yabo. So bengicela bafo wena ukukhuluma nawe uLathoya nami ngobe sengingenelela lapho kumele ngingenelele khona. Ngoba wona ekuhambeni kosuku kumele ngingenelele nami. Yeba. Bathi ngeke offer to you. Alright, so that's Lathoya. I'm right, you know. Right.
But into edala ukuthi futhi ngikubize kanjena mfethu ukuthi bengifisa futhi ukuchazela izinto engiyizwayo futhi ngayo bengikubona yazi. Into oyizwayo. Ya. Khona lento ebakhona futhi bengikubona. Noma ngichaze nje ngingazi ukuthi kwenzakani. Sanele uyisho kanjani lodwa ngoba phela uyazi ukuthi ngithandana usisi wakho. Ya, lokho ngiyakwazi futhi. Iyona futhi into engishayo nje. Kodwa manje lento engiyizwayo ngawo hayi iyangihlula mina ukuthi ngibambe. Angazi ukuthi soyimisa kanjani lento yakho ngoba phela uyazi ukuthi mina ngithandana namantombazane. Angazi ngempela ukuthi uqonda ukuthini ngale nkulumo yakho. Ya. Konke ukuthi mina ngiyishanga. Sanele. Awubisangazi noma mhlambe usazothi uyadlala noma ngithandana nosisi wakho futhi ngithandana namantombazane. Wena uzongitshela ukuthi uyangithanda. Ya. Hayi ngeke futhi uyadlala. Kona Yona into ngilethele yona la leyo. Iyona. Hayi ngeke futhi uyangibhedela. Awu. Angani ukuthi ngithini futhi. kona Sanele nawe uyayibona isibhicongo lento ofuna ukuyenza la. Isikhihli sento leso ofuna ukusenza. uLathoya uthandana nosisi wakho. uLathoya unama feelings abantu besifazane. Manje lento mina futhi ngizokubuza lento uzongixola ngizokubuza ukuthi na njengoba uthi uma umbona kunento evukayo ngaye kuwena. Lento isikabili ingabe uphethwe uthando umphethwe uthando lwenkanuko. Ngithando bafazi. Kanu. Uthando. Ya. Kumele ngikubuze ukuthi na uzozizwa kanjani usisi wakhe. I mean usisi wakho uma wena ekubona weshela nangu umuntu wakhe uzomtshela phambi kwabantu izolibuthe na uyamthanda. Seyoxola na kodwa ngibheke ngiyamthanda ke. Uyikhathalele i-relationship yakho nosisi wakho. Mntasekhaya uzodlula nje. Uthi umbuzo uyikhathalele na? Ya, kodwa ngiyayithanda phela nami lento kazi. Uyayithanda. Unamuntu othandana naye and be honest. Okay. Abo la siphethe ama camera if ume khona umphika phambi kwama camera inkinga futhi leyo. So nje ukhuluma iqiniso unamuntu othandana nawe ungathi ake ngoba naku ubona lo muntu ozongitshela ukuthi uyamthanda la. Khuluma iqiniso nje. Unamuntu othandana naye. Okay lokho ngizothatha ukuthi ukhona. Akekho. All right. So kwamzama before uthi abe khona. Yeah. Waba khona. Waba khona. All right. Seswami noma ngithi uLathoya. Lokhu akukhuluma kuwena uSanele vele ngiyakubona ukuthi kufika kabi and futhi kakucasula. Ngicasula kakhulu futhi. And futhi ke mina angeke ngithi ngithatha ama side noma ngenze njani. Yabo. Mina futhi ngiyacela ukuthi konke lokwenza la mina ungangifaki ebantwini mhlawumbe ozothi uyabazonda mina ngenza umsebenzi okulanda noma ukuhlanganisa abantu abefisa ukuhlangana. Yebo so nje bengicela uziphendulele kuyena nje into ayisho uSanele. Uziphendule nje ungathi manje sokhunyelwe yimini yabo. Hayi ngiyakuzwa bhuda ayikho inkinga ngeke ngize ngikuzonde. uSanele angazi noma ngizothi uyahlanya yini. Ngoba phela uyazi ukuthi isimo sami sikanjani and wesiphathi ngithandana nosisi wakhe. So lento ayicelayo ngeke izenzeke. Ngiyexolisa usho lo kodwa lo akushoyo ukuthi uyangithanda ngokwakhe lo ngeke uze kwenzeke. Mhlawumbe angafuna umunye umuntu. Yekwenza Hayi ngeke uze kwenzeke. and futhi nama angeke ngakusola ngalokho. Ngoba mina uthando ngiyalithanda uthando. Uthando into enhle uthando. So angeke ngakuvumela mhlawumbe ukuthi wena wehlukane nomuntu wakho ngenxa yomuntu ophethwe sinkanuko. Kunjalo. Kodwa bafa ukuthi ngiyakucindezela mfowethu kodwa nami ngifuna sibuke sibalansise. Ngifuna sibuke sibalansise lento. So wena nje umuzwa uthi uLathoya uthini kuwena. Wena uziphendula uthini ngalokho akusho uLathoya.
Cause uyakuveza ukuthi na lokho okushoyo uyazi fanele uyazisanganela nje ngekhanda. Besho kanjalo mfethu ayikho inkinga kodwa futhi seyazi mina ngizizwa kanjani ngayo. Okukujabulisa ukuthi wena useyazi. Yeah. Mhlawumbe unethe mhlawumbe ngenye imini kolunga. Yeah, ngithemba ngithi mhlawumbe sazofika kubo ecabange kahle. Mangingabuza uqale nini ukuzizwa ngalendlela ngoLatoya? Sephela 2 months manje. Uqale nini ukumazi? Umazi kade. Shule lento ivuso ukuthi na ulekhana uyafika kini ezocheck usisi wakho uvuso ilonto. Angazi. Manje ngicela ukubuza nje uyasibiza la uthi asizokulandela uLatoya ngoba nakufuna ukuqeda ubudlelwano bakhe nosisi wakho kuze kuzolungela wena. Ngicela ukubuza ake sithi ke uLatoya uyavuma bese naye ngokuzayo asilande ukuthi yena ufisa usekuthothi unomuntu othandana naye usefisa ke manje ukuqeda ubudlelwano bakho nomuntu osuza ukuthandana ngaso sikhathi bese lo muntu loyo athandane noLatoya. Uyozizwa kanjani ngalokho? Nothi ibuyise enye into ngifana njenge ngisho mfana noma sibuye sibalansise ukuthi yena kunento ethi yena ungaboyenza into ebhlungu komunye umuntu ande uthanda yenze kuwena. Ngiyakuzwa bona. Kodwa manje inkinga mina ngithanda into. Alright. Ukuthi yona ayiboni kanjalo ayikho inkinga kodwa seyazi. Uhappy la ukhona emjolweni wakho? Ngihappy kakhulu. Uhappy kakhulu. Usho ukuthi wena lo unenkinga yongakuthoni into ozokujabulisa na ube happy. Hayi. Mina sisami ngizothanda ukubonga mina Latoya ukuthi sithi masikubiza usabele. Ngizothanda ukubonga ukuthi uhloniphe ufike. Mina nje impela njalo isibhicongo lesibengasisilindele isibhicongo esikanje. Yabo bengasilinde isibhico ngoba akachazanga waqeda ukuthi yena mhlambe uthandana nosisi wakhe. Yabo kepha ke ngithanda ukubonga ukuthi ufikile. Ngiyabonga lampho. Yeah. Babukele emakhaya. Isibhicongo sakhona semihla ngemihla. Uyasibona senzekile. Ubhuti ngapha uzocela ukuthi bathandane naye. uLatoya ngapha uthandana nobani nosisi kaBhuti ngapha. Lento ke ikunika imiqondo u2 angani noma mhlambe ubafu uphethe uthando lo uthando umphethe uthando lenkanuko. Kodwa ke angekho lapho. Siyabonga ukuhlala nathi ile episode namhlanje umjoy rounding season 4 igama lami nguthina isibongo waDlamini bathina thina simple best umde solution lo. Nangumbuzo bathi golden question for you lapho umbukele ekhaya. Engizocela ungiphendule wena ukuthi ngakho ukubuka le nkulumo le iphikisana ngoba nabe lapha phambi kwethu noma kusazoba iqwe oyiqwa. Kodwa lokho sokubona kuphi kuma comment section. Ingakhohlwa ukusubscribe, like and share. Nginithanda ngothando lwami nodala. Peace and love. Ngizizwa ngiphoxekile kakhulu ukuthi umuntu ofana noSanele kubuyena oza kumina azongitshela ukuthi uyangithanda ngibe ngithandana nosisi wakhe. So nje angijabulile and sengilinde ukumtshela usisi wakhe yena intombi yami ukuthi ubhuti wakhe wenzeni kumina namhlanje. So angiphathekile nje kahle. Angiphathekile kahle.